Ngiyanibingelela nonke bantwana base-South Africa. Ngivuswa uNkulunkulu manje ngo-1 AM ekuseni ngomhla ka-28 June 2023. Into yokuqala ayenzile ungiphakamise ngomoya wakhe wangimisa phezu kwe-South Africa iyonke. Angisho ukuthi lokhulumayo uMC Sokhulu, a born again child of God. uNkulunkulu uthi angidlulise lo myalezo, umyalezo obizwa ngokuthi i-prophecy of doom for South Africa, ukubhujiswa kwe-South Africa. Mangiyibuka iSouth Africa ngiyibona iminyama bhuqe. Ngase ngibuza kuNkulunkulu uthi lokhu kwenziwa yini? Kuthe kusenjalo ngabona izinkumbi zigcwele emhlabeni wonke. Kwayikhona ngibona ukuthi yini kube mnyama kangaka ezweni. uNkulunkulu wasekhuluma ethi ngizoletha indlala engakaze ibonwe eSouth Africa. Uthe uma esho kanjalo lezi zinkumbi zakhula zaba zinkulu zafana nezilwane ezisabekayo. Kuthe kusenjalo zashintsha lezi zinkumbi zaba ngabantu abangama-giants amakhulu. Ngithe ngisabheke lokho, laba bantu baphenduka ama-cannibals adla abantu. Ngakhala ngithi Nkosi, yini kodwa lento ongibonisa yona? uNkulunkulu ubesethi lelizwe lase-South Africa lifana no-Idi Amini owayedla abantu. Nalo linjalo njengoba ngikhuluma nawe. Kodwa ngizoqeda ngalo njengoba ngaqeda ngo-Idi Amini. Ngithe ngisamangele, ngiqhaqhazela, ngikhala, wathi bheka lapha. Ngifuna ubone ukuthi kwenzekani njengamanje. Laba bantu abebengama-cannibals baphenduka ama-dinosaurs amakhulu engingakaze ngiwabone angaka, agcwalisa umhlaba iSouth Africa. Ngabona sekuyiwo lawa adla abantu. Ubone emlonyeni yawo lama-dinosaurs sekuvela izinyawo zabantu, indlela abebaginga ngayo, ebamimilita ngayo abantu. Ngakhala ngathi kanti Nkosi yini lengaka esiyenzile kulelizwe lase-South Africa? Wangiphendula ngezwi elikhulu elesabekayo. Wathi amanyala, amanyala, amanyala. Ngalesi sikhathi ngibhekile ngisemkhathini, emizini yabantu kwavuleka amafriji agcwele izidumbu zabantu. Ngamemeza ngathi obani abenza lamanyala? Waphendula wathi awukho umthetho eSouth Africa. Abantu baboshwa baphume ngakusasa ngebail. Baphuma maqede baye ezinyangeni ezifika zibenze babulale bachithe amacala. Aphinde asho ngezwi elikhulu elesabekayo athi amanyala, amanyala, amanyala. Abese futhi ephinda ethi
lelizwe ububi balo bungaphezulu kweGomora neSodoma, yikho limnyama lingabhekeki, kugcwele umoya wezitabane. Lelizwe yizwe le-human trafficking, kubulawa izingane zabantu kanye nabantu abadala ukuze kusetshenziswe izicubu zemizimba yabo. Leli yizwe elibuswa ngamasiko. Kuza indlala enkulu engakaze ibonwe. ISouth Africa izongena ezikweletini engeke iphinde iphume kuzo, ngisho noma isithanda kanjani. uNkulunkulu amemeze futhi ngezwi elikhulu alithi leli yizwe lentshabalalo, leli yizwe lencithakalo. Kodwa baba yini lengaka esiyenzile saxabana kangaka kanye nawe? Ningilinganisa nabanye onkulunkulu. Ngifuna ukubona ukuthi ngubani oyakunikhipha kulezi zinkinga enizidalile. Uma mina enganilwela ukuthi lelizwe libuyele kini, kodwa namhlanje ningibonga kanje. Uma ukhumbula kahle ukuthi kwenzekani eGomora neSodoma ngenkathi ngiya kobhubhisa khona, ngakhuluma kuqala noAbraham umngane wami, ngamtshela konke engiyokwenza eGomora neSodoma. Abraham wama esikhaleni enxusela uLot nomndeni wakhe. Namanje kukhona abantwana bami abathembekile kimi, noma bebancane, kodwa ngibanjwe yibo ngoba bayathandaza. Ukuba abekho laba bantwana, ngabe kade ngilibhubhisile lelizwe laseSouth Africa nomhlaba wonke. Libukeka lilimbi kunawo wonke amanye amazwe akhona emhlabeni. Ngakho-ke ngithanda ubatshele ukuthi laba abathandazayo mabeme bahlale futhi emthandazweni, bahlome ngobungcwele, bafune ubuso bami, bafunde izwi lami. Ngiyobezwa ngisezulwini iphilise izwe laseSouth Africa. Malibongwe igama lenkosi. Inkosi bazalwane inibusise, nisathandaza, nisadlulisela lo myalezo ngisho nakwabanye. uNkulunkulu uthi angisho ukuthi imithandazo yenu uyayizwa. Igama lenkosi malibongwe kuze kube phakade. Amen.